Kwasukasuka, kwasukasuka. Sinamukele kuhleleni elithanda kakhulu. Sithembe ukuthi nisathokozela uhlelo. Kuleli viki sivakashele endaweni yaseMlazi. La sihlale khona phansi noDr Mhlaba wakwaMhlaba. La sixoxe banzi ngomsebenzi wakhe nokuthi ubuHindu buhlangana kanjani ekulapheni kwakhe. Thina bakwaMhlaba Traditional Healers siyathokoza ukuphinde sibe nani kulolu hlelo. Namhlanje sizoke ngikhulume ke ngicacise, abantu baye babuke ukuthi ngumelaphi wendabuko, kodwa manje babuye babone engathi sekukhona nesindiya phakathi mhlambe noma yini, bese beyadideka. Kahle kahle ake ngichaze, izinkolo la eMzansi zihlukene ka4. Kukhona inkolo yobuKristu erepresentwa icross, isiphambano, ebese kuba khona inkolo yama-Islam. Inkolo yama-Islam representwa i-lucky star with u-half moon, iflag lakhona. Ebese kuba khona inkolo yesithathu okuyi-Jewish, i-Jewish religion ine kanyezi eneyinsiba eziningi, so iflag lakhona bese ba no round phakathi. Ebese kuba ile iHindu. iHindu irepresentwa isign ekuthiwa iOm, iOm isign ewu3 efanisana nale ekuleli flag elanga emuva. So njengoba sise Zion, uzwa abantu kuthiwa kwenziwa amalathi, kwenziwa inani, okuningi kwako kuhambisana nalama cultures. Mina ke iculture engisebenzisana nayo nengihambisana nayo efanisana neculture yesintu iHindu, njengoba ubona khona ama signs, ama oms, not Islam. I wouldn't say not Christianity because I'm a church goer, Jericho Church in Zion. We are Christians at home, but la with traditional healing yami I'm using Hindu religion, because kahle kahle kuze kube Hindu religion, inkingi bese kutheni thina abantu besintu lezi zinto besingazenzi, besingabhali phansi. Inkolo yaseHindi iflag lakhona lu white no red no green lama Hindi. I-country bayazi abantu abaningi abamunga research ngama countries. I-Hindi culture, amaHindu akholelwa njengathi, akholelwa kumdali. Simkholelwa kanjani umdali na kwiHindu? Sikholelwa ukuthi umdali simbona ngezihlahla, umdali simbona ngemvelo. iHindu ikholelwa kwimvelo. Sikholwa ukuthi uNkulunkulu umdali njengoba sinikeze uhlamvu sulugqiba phansi luveza ukuphila, that's where sibona khona umdali. So mina njengenyanga yesintu ngikholelwa kwindalo. Kuhlangana kanjani neculture yesintu? Thina sikholelwa ukuthi thina abantu abampisholo savela ohlangeni, njengoba kuthiwa sabohlanga, savela ohlangeni. Njengoba savela ohlangeni, ngisho intombi zenkosini ziphula uhlanga, ngisho inkosi yethu inkosi yohlanga, njengoba kuthiwa inkosi yohlanga, sikholwa ukuthi savela emhlangeni. So imvelo nathi thina amaZulu nama-Afrika siyikholwa ngemvelo, ukuthi imvelo kaNkuluNkulu iyihlahla, sikholelwa kuzona. Isizwe ke samaHindi sikholelwa njengathi. That is why bona bathe mebeyithatha into yabo bayipersonalize, bayenza, bayibhala phansi, bayinikeza isizwe sabo, yabhalwa phansi, yaqoshwa. Thina amaZulu nathi thina ama-Afrika thina besingabhali indawo, besibeke emqondweni, ogogo badlulisele izizukulwaneni, bona bayibhalile phansi. So okusho ukuthi inkolo yesiHindi ifana nseni yethu. Khona lento eyenziwa izayo nje kuthiwe kwenziwa ilathi. Thina la kwiHindi upineapple ubalulekile, i-golden apple, sinento ethi offering basket. Offering basket usho ukuthi ubhasikidi wokunikela. Ikhona futhi kwi-Christian religion, because kukhona labafana ababili, uCain noAbel. uCain wanikela ngamagusha. Uma enikela ngegusha usho ukuthi ufola under yiphi? Ufola under ilokuzana i-Jewish culture. I-Jewish culture yalabantu abahlabayo kakhulu, abakholelwa ama sacrifices eminikelo. iHindi ile ekholelwa ezithelweni, abalimayo. Sikholelwa ekusebenzeni imvelo, sisebenza inhlabathi, ngoba sikholelwa ukuthi umdali usibeke enhlabathini ukuthi siphile. Okukhulu ke kunako konke ngale nkolo, ithi le nkolo yonke into esemhlabeni sinikezwe umdali, wasibeka kulomhlaba ukuthi uyakhele thina, uyidalele thina ukuthi siphile ngayo. Asinamngcele entweni edalwe uNkulunkulu ukuthi singayisebenzisa, edliwayo enjani. La sihlukane khona namaKristu, bese kuzothiwa ku Christian religion ungakuthinti ukuthi ungakwenzi ukuthi thina sivulelekile kwiHindu ukuthi. Konke okusemhlabeni sikunikwe umdali. That's why ubona lokho, these statues, uma ngifuna ni understand kahle, when you go for ama lord, there's this thing to Lord Kubera, Lord Vashni. Mase kukhulunywa ngalo Lord Vashni nabo Kubera, kuyashiwo kuthiwa he had a wife. Ama religious heroes akudala, abantu abake baba khona laba bamaqhawe, banamakhosikazi, banemndeni, kuyashiwo ukuthi wazala ubani, wazala ubani, wazala ubani. Okusho ukuthi thina la sineyizukulwane, ukuthi mina njengoba nje ngizalwa umthetho wakhe wazalwa naye uNgubendala, uNgubendala wazalwa ubani? Imbanjana. Okusho ukuthi thina ngomthetho kube nathi siyayibeka into zethu iqophe, ngabe sine statue la ekhanje kwamhlaba sikakhokho noma sikababamkhulu. Okusho ukuthi akuzona ithixo lezi, abantu laba bake babakhona, othi uma ubuza abantu bakhona eHindi bakutshela ukuthi wayakhe endaweni ethile, wayenamakhosikazi angaka, eney'ngane ey'ngaka. Okusho ukuthi mina leli siko ngilithathe ngalistadisha, ngase ngithi nami ngelinye ilanga ngoba isithombe enginaso esikababa, ngiyowuqopha umbazo kababa, ngubeke endaweni ekuthi shrine la izizukulwane kababa ziyothi kwakunomprofeti okwakuthiwa umhlaba, owaprofetha ukuza kwempi yasengonyameni, owaprofetha ukuza kwegciwane elizobula. Ziningi izinto ubaba aziprofethile sibukela. That's why sagcina sikanje. Mina ke okwami kuthanda ukuhluka. Abanye abantu bayabathi, "Hawu, lo muntu ongathwasanga kwasho wacina." Okwami iqala ebuthandazini, ngithandaza enkonzweni. Uma ngithandaza enkonzweni leli bandla laseJericho, ngehlelwa ngumoya. Mina ngumprofeti kamoya kaNkuluNkulu, kodwa obesehlelwa isithunywa samfundisa ihlahla. Ngiziprofetha ihlahla, ngiziprofetha ngesiprofetho, athi umoya ongcwele ukuze lo muntu asinde kule nkinga anayo kufuneka isihlahla esiwukuthi sigandwe kanje, senziwe, ngingafundiswa nyanga. Okusho ukuthi ngifuna understand ke lokubukhona ubuprofeti obukwehlisela ubunyanga khona. Abantu abaqala ebuthandazini bagcina beyinyanga. Manje wonke umuntu sefuna ukuthwasa manje, adla amagobongo noma kungafanele, isithunywa sibe simfundisile ihlahla khona. La usuka khona ebuthandazini enkonzweni, udress ensikeni, uthandazela abantu, benzela amanzi, liwasho, ebese umoya ongcwele ekufundisa izihlahla, uyimasterishe, ube inyanga engaziwa, ngoba uzoprofetha kwa impande ukuthi kufuneka impande noma kufuneka isiqu noma kufuneka amahlaba, kusho umoya ongcwele, ukhulume ngezilimi, uthandaze, uprofet. So ngithanda ukuyiclearisha lapho. Siyithimba sivakashela endaweni yaseMlazi. Sahlala phansi nomakhosi okwazile ukusitshela ukuthi umkhulu umlaphe kanjani. Sanibonani babukeli be-1KZN TV, okhulumayo uMswati uMadlamini Shozi. Yeah. Ngizochaza nje kafishane ukuthi ubaba uSamuel, yeah, usifisa umhlaba ngimaze kanjani. Ngikhule ngumntwana vele obe ehlupha, enokugula, nani nani. Kahle hle ngize ngifika kuyena ngokuthi mina sengithunyelelwe ubaba wakhe uDlothovu Mayaba, ngoba nakhi yena esemdala. Uthi, "No, kulungile, Madlamini Shozi, ngizokuthumelela kwindodana yami." Into nje eyayinzima kakhulu kakhulu kwakuyikhanda. Ikhanda lalibila esenta yakhona. So mangifika engonyameni kubaba uDlothovu, avela athi uDlothovu, "No, ngizokuyalela endodaneni yami." Ngithi mina, "Ewubani?" Athi, "No, ngizokuyalela kuSamuel, ulapha kaG." So ngaleso sikhathi kwakusakhona nomkhwenyana. Sidrive sifike. Mesifika akachithanga sikhathi, ngoba ngiyacabanga ukuthi waphazamiseka ngoba kwakuyilanga langesonto. Wangena esigodlweni, washisa impepho, walibika udaba ukuthi no, unekhanda liyabila kanje kanje kanje. Kwasho ukuthi-ke izinto bese ngivele ngizenzile ekhaya eSwazini, kwakhona okusalayo. So wanginceda kakhulu. Engakusho nje, if unenkinga uyakhona ukuthi ayihlole, ene akashayi eceleni, ushaya emhloleni. Mangithi ushaya emhloleni, akayi le nale. It's either uyakhuleka noma ulahla amathambo, no lokho sukufisa ukuthi akwenzele kona. So ngizothi nje kubabukeli abeze njengoba esebatshelile iy'ndawo la atholakala khona, ngeke bazisole. Okunye futhi engifisa ukugcizelela ukuthi. Musani ukungabaza. If uza kumuntu oncedayo, musa ukungabaza, ngoba immediately ungabaza sidalwa sakho siyakushiya, ngobani usukuvela usungabazile. So if uzofuna usizo kakhulu, uma unefihlo, ifihlo ilona alwa nalo, ifihlo ulwa nalo, because mina ithemba ngangilibeke kakhulu kubaba wakhe. So ubaba wakhe mayethi hayi amandla phelile, ngizokuyalela umuntu ozokunceda, ngathi inkosi yami, uyabona into yokubeka ithemba kumuntu. But mangifika wavele wafika wamtshela umkhwenyana no akaguli, kufanele kulungiswe u1 no2 no3 eyintweni ke eziqondene nomsamo. Kwakukuthi inhloko le ayingiphethe iqondene nomsamo. Abanenkinga yomsamo mabeze, abanenkinga yomendo mabeze. It's like lokho osuke ufisa ukuthi akwenzele kona noma akulungisele kona, uyakhona, ngenxa yokuthi uxhumana, not ukuxhumana ngedlozi kuphela, isithunywa uyasebenzisa, idlozi uyalisebenzisa kakhulu kakhulu, uncedana kakhulu kakhulu uma kuziwa kulento yamanzi. Angimazi lo muntu lo ongayisabi impophoma kangaka, thola ukuthi makuzothiwa kiwe empophomeni nangu nayo khona. Nanokuthi ke kholelwani kuma fasting, makuthiwa fast, musu ukudla ukuthi musu kwenza ukuthi, thatha umyalelo wenyanga, njengoba inyanga isuke ikutshelile, uthatha umyalelo wenyanga uphushe nje ubhekise phambili. So babukeli be-1KZN TV, iloko nje ngingakusho ngomntwana uSamuel, ngimbiza kanje ubaba umhlaba uSamuel, ngingasho kanjalo ngithi nje uyazinikela emsebenzini wakhe awenzayo. 2, akanamona lo muntu lona, because osomabhizinisi abaningi abanye bayavuma, abanye bayaphika. Like ngeke phela umuntu uzuthi oh vele lo ngimficile egcekeni kanje kanje, noma engazi amhide noma angazi amenzeni, ngeke umphushe umuntu ukuthi tshela abantu ukuthi wena ubuyapi. But abaningi amagama abantu niyazi ukuthi ayabiza, igama lomuntu alivele nje livele thuke kuthiwe bhadla, but iningi labo libuye esandleni sakhe. Nabanye abalaphayo amagama abantu ayabiza, njengoba ngisho nje kuphela. Mina engingakusho kunina ababukeli ukuthi no, yenzeni iqonde, nithathe inamba, indawo atholakala kuzona zihlukene, unanama appointments awathathisayo, kuningi uyakwenza. Don't lose hope, focus. Iloko nje kuphela engingakusho babukeli, ngiyabonga. Ngiyabingelela kakhulu bakwethu, ngisabuyile futhi ngifuna ukunichazela kahle ke ngempilo yami. Mina ngu Dr Mhlaba, amagama ami uSifiso Samuel, umfoka Mhlaba. Ngizalelwe khona la eMlazi kwaG, ngase ngikhulele ekhaya eNgonyameni enyangeni enkulu baba okwakuthiwa uDlothovu Somagxathi. Ngo-1994 wayesezongibeka la, ngaqala ukusebenza abantu ngisuke eMangosuthu Technikon, kade ngenze khona i-diploma kwi-engineering, ngaphinde ngasengenza i-medical technology which is clinical psychology kwezemfundo yokufundela ukwelashwa kwabantu. So ithongo la ngibamba ngalesikhathi sengingena ensindisweni kakhulu, sengisindiswa la ngibamba la ngishaya phansi, kwacaca ukuthi angiyeke umsebenzi, ngisebenza unyaka owodwa ngabuya ngase ngizosebenza la ukwelapha abantu. So ukwelapha kwami abantu ngibe ne-experience, ngithandaze enkonzweni, ngikholelwe ekuthandazeni. Ubaba ube umuntu ophumelelisa abantu, ekuphumelelisa osomabhizinisi, ebacebisa kakhulu. Ubaba bakha lento yeyigubhu, kodwa manje mangiyilandela lento yeyigubhu ngimbuza, wangichazela ukuthi lokhu uselwa, njengoba kuuselwa, uselwa luyimvelo, luyindalo, luyisihlahla esithelo sikamoya esinomoya. Uselwa lumila liqede luthi nya, busu ulukhile, usuthi uyavula phakathi ufuna ukudla, awutholi kudla, uthola inhlamvu, kodwa kugcweleni phakathi umoya. Athi lwakhelwe ukuthi luzofaka ini phakathi, umoya, okusho ukuthi uselwa into yakudala ekhona. Sekukhona ke imfundiso eziningi ngezinto zeyigubhu, kube sengathi mhlambe ziwubuthakathini. Isigubhu siyisiko impilo lesintu lokuthela inyongo emsamo, kuphinde ke bese lezokwelapha ufakelwa umgubo wenhlanhla oqondene nento yakho. Njengabaculi, abacula simfakela umuthi wokucula, webhayazo lokukhotha la ngesikhathi eyocula, nizwe iphimbo lakhe lihlukile kunabanye abaculi abaculayo. Ebese kuba nokhona lezi zobunyanga, othola ukuthi umuntu uma kade umelapha Kunamafutha okwelapha into ethile la, kunamafutha okwelapha into ethile, namafutha uma sumthakele umuntu wamqeda kusukela egezweni uyacontsisela la mafutha esigubhu umelapha. Mina nje la ekhaya sihlukene igubhu, kunesigubhu sabantu bomsebenzi ngoba ngelapha abantu abafuna imisebenzi, kunesigubhu sothando abantu abaneyinkinga zothando, isigubhu esihlukene sibona ziningi nje. Kunesigubhu sezitha, umuntu onezitha nabathathu. Mina isibhamu ushaya siphele inhlamvu nya, I don't care, angisesabi. Kunezigubhu zenhlanhla zamabhizinisi zokucebisa abantu bamabhizinisi, kunesigubhu samacala, abantu abanamacala abangena emacaleni, bese bakhona isigubhu esiyisibunge somdonso sabantu abadayisayo nabafuna ama-client. Mhlambe makuthiwa umuntu wenza insurance, wenza o-forex, wenza ini, zonke lezi zinto zokubhizinisa imisebenzi zihlukene kanjalo. Iy'gubhu zami ziwu-6 uma zizonke y'hleli phansi, zinamagama zonke ukuthi zenzani. Yini indaba sibeke ey'gubhini na kube namafutha la? Ufaka umqotho wokwenza lento, yila ukhulekela khona labantu osuke ubelaphele leso simo. Ukhafula ngewayini, uyabakhulekela, uyaphahla, uyacela, ufaka isinafu, uyacela ukuthi bonke abantu abafike la ekhaya bezokhulekela imisebenzi abayithole, bonke abantu abafike la ekhaya beney'nkinga zothando akubalungele, because umsebenzi wethu singabaprofethi, siyikhonzi zikaNkulunkulu, zikamdali, sikhonzela abantu ey'nkingeni zabo. Thina sikhethe nje ukuthi sihluphekele abantu, yileyo nto esiyikhethile emhlabeni. So into ey'gubhu sekuze kube ngathi ziyadayisa, asidayisi kahle kahle isigubhu. Bheka kuqala kutholakala ukuthi uyinhloboni yomuntu, isiphi isiphiwo sakho, iyiphi indlela ophila ngayo nebhizinisi ophila ngayo, ebese sixhunyaniswe nomsamo. Masufike naso soyabika ekhaya ukuthi cha, nasi isigubhu sami ngisilande kwamhlaba, ngicela ngaso ukuthi sizongigayisela. Futhi linda iphupha, kube nephupha elifikayo, abakini bathi siyayimukela le sigubhu ongenaso, mebethi lahla, hamba uyolahla. Yilento ke edala abantu bathole beba nenkinga, ngoba sekugcina kukhona lezi ehamba zithathwe zithiwa ziyolaliswa emathuneni, sekuyimoya emibi ke lapho. Landa umoya omubi wakomunye umuzi osuzongena phakathi kweyidalwa zala ekhaya, usuzophazamisa inhlala kahle yamathongo emsamo. Sekunento esifanisana nokuthi manje lo muntu uza nesibongo sakhe, uza nendlela eyiyona, bese kuyaphambana. So ngisebenza kanjalo mina. So uma usuke ungidinga ngiyatholakala, nginesejari la e-well established njengoba ngila iseMlazi kwa W section. Ngenhlanhla ke siyatholakala na ku Google Map. Uma ungena uthi kwaMhlaba Traditional Healers, uthi inkosi yamanzi, noma ungathi Dr Mhlaba, ivele ikuthathe ngo Google Map, izizokubela ba sesisabela ukuthini njalo. Abantu abangabebuze ebantwini, uzozibuza ezigebengu kuthiwa ufuna kaMhlaba, umhlaba siyamazwe lapha abantu, shuthi uphethe imali, ugcina uba nenkinga nokuthi ungeduki, ugcina ungafikanga la ekhaya. So bese siba ne website lapho ubona khona izinto zethu, ama product ethu, imithi yethu, ethi www.kwamhlababigcartel.com, iwebsite yethu lapho ubona imithi yethu, ama product ethu, ne online store yethu uyayifica, uyithole lapho. Ebese siba ne YouTube channel yethu esitholakala kuyona ekuthiwa uKwaMhlaba TV. KwaMhlaba TV ubona yonke into, nala sisuke sihlola khona, senza yonke imikhuba. Bese kuba khona i-channel ke ekuthiwa uKwaMhlaba TV 1, la kungena khona iqephu ezikhethekile njengalezi nje sisuke siyishuthe nabanyoza kwethu bamanye ama channels, bese interviewer sifake ke iqephu ezisuke ihlelekile. Ebese kuba khona uFacebook wami uma ungifuna, Samuel Mhlaba, Samuel Mhlaba. Ngiprofethe omunye ubaba leli gama lami othi nguSamuel, impilo yami ihamba along that. Samuel Mhlaba i-Facebook page yami, bese kuba i-page, that is my Facebook, engelona i-page. Bese kuba khona i-page lami uma ungifuna lithi KwaMhlaba TV i-page. Ebese kuba khona i-page lesibili lesonto lenkonzo la ngikhonza khona ekuthiwa Jericho Church International TV, elenkonzo ke lelo page lesonto, ngitholakala khona. Uma usufuna ukungibona ngasenkonzweni ngiprofetha nami, mina kangidress, ngiyakhomfa ngoba ngiyiJericho, siyakhomfa thina. Ungibone ngikhomfa, ungibone ngigijima isiguqo, angidress, kuthiwa sigijima isiguqo, siyakhomfa okwethu kwaseJericho, ngitholakala lapho ke. Bese kuba khona omunye umuzi wami engisebenzela kona makwama Sunday, ongala kwaNgcolosi eHillcrest, eduze kwesikole kwabazothini High School. Kukhona ke isejari yesithathu evuleka umuzi omunye wasekhabo mama esidweni, usuyaphela lo amuzi, mudlula nje kwa BB CC phezulu esidweni, kuthiwa isensimbini esidweni. Nakhona kuzoba nesejari yesithathu ezotholakala lapho, okuyikhaya la ngivusa khona, ikhaya lasekhabo mama. So indawo zami engitholakala kuzona lezo. Kunendawo ela ngaphandle eyishrine, le ndawo eyishrine ela ngaphandle, njengoba ngike ngachaza ukuthi inkolo yobuHindi iyafana neyethu. Uma uyibheka kahle leya ndawo, Le ndumba le engiyakhe la naleli sonto engili-establishela isejari yonke nginikezwe ngesandla sikamama, uma wami ongizalayo, okusho ukuthi leya shrine representa amandla wanginika wona nezithunywa zakhe lapha azishiya khona. Uma uyibuka kahle uzoyibona inesithombe sakhe, okuwukuthi ngelinye ilanga kuyofuna ngakhe umbumbo noma ngiswele umuntu owumbazi, ngiswele abantu abaqopha amatshe, kufanele ngabe uyena lapha ya, njengoba ke kukhona those goddess ababekwe lapha ya, oSariswati owabafundi. Mina ngelapha abafundi besikole, nami ngafunda. Uma waye nenhlanhla yokuthi khona umuthi ayisigcaba wona ukufunda esikoleni uba bright ngalendlela, mina bekuthiwa nguhlalelo distinction, ngifunde eMangosuthu, it was through lo muthi kama. So lapha khona ulokuzana Saraswati noMasithuthe, Saraswati naMasithuthe umthole ezikoleni zamaHindu, it's a Hindu culture. Izingane zihamba ziyocela ukuhlakanipha ukuthi zibe ama genius. That's why nginomuthi mina engelapha ngabantu weingane zesikole ogcajwa inhlanga ezisihlanu, ngisho ungaletha isidomo esinjani ngisenza sibe ucream, siphase siyophuma university, ahlakaniphe umuntu. So lapha kuya abafundi baye namakhekhe, ama-itsamo nobisi, bayocela. Abantu bamabhizinisi, uma wami mina bewusomabhizinisi wesifazane nobaba, they taught me umuthi wamabhizinisi. Bebenayo itolo, benamabhokisi store, benomuthi wenhlanhla. Umuntu uyalapha mase ngiqede nje ukumelapha, sesiyocela kumdali emvelweni, kwisisekelo semvelo, kwinkolelo yethu yemvelo. Sengimphahlele emsamo emathongweni kokhokha ababezi inyanga zesikwama, sengimisa lapho, useyocela ukuthi konke kade sikwenza akube impumelelo. Futhi sesinvolve umdali uNkulunkulu. Leya shrine represent umdali, ila nami ngikhuleka khona uma ngiyocela okwami. So ngiyakholelwa ukuthi uma ngikucelela ngeqiniso nawe angikise la nami engicela khona, ngibona izinto zami zenzeka, zibonakala.